Kukhona obuzile ukuthi ngabe siyini isilwane? Ake sixoxe ngesilwane ukuthi-ke siyini futhi-ke sikhishwa kanjani nezimpawu zaso zithini. Ngabe-ke siyini isilwane? Isilwane ngumoya omubi owenza-ke ukungcola. Isilwane yinto ethunyelwe kumuntu ukuze-ke yenze izinto ezingasile. Ukuthunyelwa-ke kwesilwane kubuye kubizwe ngokuthi-ke ukubelethiswa isilwane noma ukutetiswa isilwane. Uma umuntu-ke ethunyelwe ngesilwane saphumelela ukumbulala, kuyaye kuthiwa-ke ushaywe yisilwane. Isilwane-ke esijwayelekile esishaya abantu inyoni. Kulapho-ke umuntu athunyelwe khona ngenyoni. Ziningi-ke izinhlobo zezilwane nemisebenzi yazo yahlukahlukene ezithunywayo ngabathakathi okungabalwa khona lezi: utikoloshe, izikhova, izimfene, imikhovu, iminci, uthekwane. Igama elithi isilwane alihlale lisho-ke isilwane esiphilayo. Umuthi owakhelwe ukubulala noma-ke ukuhlukumeza umuntu, nawo siwubiza-ke ngesilwane. Izindlela zokuthola-ke isilwane ziningi. Isilwane uyabelethiswa ngalezi ndlela ezilandelayo: umeqo, ucansi, izikhafulo. Ukubelethiswa isilwane kuzokwenza-ke impilo yakho ibe nzima kakhulu. Abanye-ke bayahlanya emva kokubelethiswa izilwane. Zonke lezo zinto azizinhle neze uma-ke zifika kuwena. Zidala izifo nokufa. Imisebenzi emibi yezilwane. Isilwane, imbangela yesilwane ukuthi ngabe isilwane usibona ngani? Nakhu-ke usibona ngakho. Isilwane-ke siyakwenza-ke ungathandeki kubantu, ube nesidina nesicefe. Isilwane siyalala nawe ebusuku, futhi-ke siyakuklinya ebusuku. Isilwane sikucindezele impilo yakho ibe nzima. Ukhumbule-ke uma ungalalanga kahle ebusuku uba nezinkinga eziningi ezifana-ke nokungabi nomdlandla, ukuzela okungakwenza-ke ube nezingozi sengozini yemoto. Isikhumba asibe sihle, uhlale-ke ukhathele. Sizobheka lapha-ke ukususa, ukugeza nokulahla isilwane. Udinga isiwasho, amakhandlela, umthandazo noma-ke umuthi wesintu ukukhipha isilwane. Izangoma, izinyanga namasonto athile ayasikhipha isilwane. Lapha-ke sizokutshela indlela elula yokuxosha isilwane. Ngaphambi-ke kokulala, geza ngosawoti ongango-half wenkomishi noma-ke ugeze ngamanzi olwandle. Awukho-ke umoya omubi ozosondela kuwena. Uma uya enyangeni bazokugcaba bakugeze ukuze uphume isilwane. Izangoma nazo ngaphezu kokugcaba, kungenzeka isangoma sakho sidinge inkukhu emnyama, senze-ke namakhandlela ukuthi isilwane sihambe namakhandlela amnyama. Ngabe-ke usivika kanjani isichitho esingalapheki? Zijwayeze ngokugeza ngamanzi olwandle. Susa isithombe ku-WhatsApp noma-ke usethe privacy ukuthi izithombe zakho zibone ngabangani bakho. Susa-ke nezithombe public ku-Facebook. Abathakathi laba abafaka izichitho bayazisebenzisa izithombe. Faka intambo esokhalweni, lena evikelayo etholakala ezangomeni nasezinyangeni. Abathakathi-ke laba abakufaka isichitho basifaka ngezinto zakho. Ungashiyi lutho endlini yendoda, ungashiyi ngisho unwele lakho. Uma unendlu yakho, makube indoda evakasha kuwena.